you. Oh, R.I.P. Lundi. Sanibonani ma usam alohlanga lungehlanga. Ma u2017 sengathi uqhubeka la u2016 eqhubeke khona. Bayesiqeda ukungcwaba usisithanda eclassini kade sikhona kukhona ama legends. Nakho sekuthiwa sesiyongcwaba uLundi. Njoba kuthiwa nje sesiyongcwaba uLundi, uGeorge Michael yazi kamncwabi. Uthiwa umzimba wakhe usahleze emoshwari. Yethakatha umlungu. Lo muntu oshona ngomhla 25 December. Umzimba usahleze. Uyacabanga nkosami uyitshela ukuthi uyitshela ukuthi uye emncwabeni and usuprepare uzokhala kanjani lokhu ubhizi ulindile uthenge ngisho i2 piece uyithenga ku December le 2 piece and ubhizi uyagaina iweight nakusho umhla 25 January akangcwaba nkosami. Usukhuluphele le 2 piece ayisangeni and uyilandela Christophe ngewiphinside because abamaningi osize kuzosinda labalule ibhayile. R.I.P. Lundi. Nangu uSiyabonga Radebe noThusi Yabini. Kuthiwa uJolan noLerato Mvelasi uyabawazi bawu2 baya-actor. Nanso-ke inkinga ondaba sebeyifakile sebeyiqambukelile sebengene phakathi bathi intshinga. Kuthiwa inkinga la ukuthi uSiya Radebe ushintshile isibongo sakhe from Radebe wathi usewakamthembu. And abantu bakaMvelase kuthiwa isithakazelo sabo umthembu. Already amadoda are-right askas. Manje sengizosibamba nangeyithakazelo ucabanga khona nje awuthi ngeke ngiqale nje mina ke. Ngiqale ukuthi uma cele. Awunacela bahlukene nawo wonke umuntu lezi ithakazelo muya kuzona uqala lapha kusithakazelo number 1 uyoqala usithakazelo 52 uzosithola isithakazelo silinka leyo shothi fanele silambe because sineyithakazelo awungesikwazi awungeke asine athi senze ni rule kugcina ngesibongo nesithakazelo sokuqala so njoba sengashada kaNdlovu Gatsheni sephelile lezi ezinye sizibona next year last year ngafona Jabulani nakho kuthiwa udla iy'mali zabantu. Jabulani Ngcobo nakho kuthiwa iy'mali zabantu zigcwele kwakho andazibuyi. Nakho-ke nkosami laba bamthathile bamisa enkantolo kuthiwa finally uclear ayikho into aseke ayenza illegal. Ngicela ukuthi bonke-ke laba kade bephuma emaphepheni before nginifonele nginibize nimfonele nixolise noma gijimani njengokuthanda kwena amaphepha niyoxolisa kuwona amaphepha. Niyanazi ukuthi ngithanda inkomo. Niyanazi ukuthi sometimes impilo iyenza ukuthi ngingayi enkonzweni. Kodwa mengilale on a Saturday ngiyavuka ngishona enkonzweni. Kunendlela engizomela ukuthi sibheke ngayo impilo. Asike sifike la khona wonke umuntu eyibhekela iy'ndaba zakhe abheke indlela yakhe ey'suku. Ave kuba mnandi emhlabeni uzibhekele eyakhe indlela. Ave kuba mnandi emhlabeni uzibhekele wena noThixo. Uzazi ukuthi wena ezulwini uzosifikela and kuzojajwa wena kuzobuzwa wena ngey'ndaba zakho angeke ubuzwe ukuthi usomizi kadenzani. Ngeke bakubuze ukuthi why bekunama-lesbian. Asike siyekeni ukuhlukumeza abanye abantu. Asike siyekeni ukuhlukumeza abanye abantu emhlabeni. Sibanike nabo ithuba lokuthi baziyele ezulwini bafike bahluleke khona.
ngeke esifike sibahlulele bekhona emhlabeni sibabize ngezulu engathi thina simsulwa. Mase siyafika siqede lapho siyoma nakulayini owodwa sesibahlulelile mase si-expect ukuthi baphinde futhi bahlulelwe. Somizi siyakubongela ngani yakwethu ukuthi uthe muzwa into ongayithandanga wasukuma waphuma wahamba. Lelo futhi ilungelo lawo wonke umuntu ozwa into angayithandi ukuthi asukume aphume ahambe. Kunestory la sika Zahara uxabane noDumegwebu bathathana bethathanele indaba yokuthi uZahara ungathandi lento eseBhayibhelini makayishintshe ebhalelayo. Manje into eyiproblem lapho ebuya ibe inkinga ukuthi leli iBhayibheli leli thina ke sesalithatha sacwenga lokho esikubonayo ukuthi engathi lokhu seku-too much. Kodwa khona esingabacwengeli lalela awuzoba ucwengile ucwenge konke obona ukuthi kuyacindezela and kuyabambezela and kuyahlukumeza. Ngizoyibeka lapho because if ngiqhubeka ngizoze ngithuke inhliziyo.